Waliwa ukungazi ngoba ukube bazi engabe akazimbandakanyanga nocansi. La sikhuluma ngomfokazi wakwaMbulazi uNqwazi lensizwa yakwaMkhwanazi eyayaphuma yaya eJozi ihamba ngoba iyofuna umsebenzi eyawuthola umsebenzi yathola nezintokazi ezazizinhle wowungafunga ezasenazi yahlala nazo yadla nayo imali kuthiwa wayengasayi kowakhe umuzi wayengasahlali kowakhe umuzi ubesehlala kweminye imizi engasalali nowakhe umfazi ubeselala nabanye abafa zi bakweminye imizi alale namadoda kazi akweminye imizi alale nezinto kazi zakweminye imizi alale nezalu kazi zakweminye imizi engasalali kwakhe umuzi uma ifika mesekuthuka ngisho imbuzi esephenduka isihlahla sikamdungumuzi esenomkhuhlane oqala ngisho kalimuzi umesho uthi waliwa ukungazi ngoba ukube bazi engaba kazange wazibandakanya nocansi. Yakhalako kwangeya kwabo intokazi yayinhle imhlophe kuhle kobisi lenkomazi eyadlala abantu engabazi abayiphendula isigqila socansi namhlanje phansi khala ezimathonsi ithi yaliwa umngazi baba ukube mayazi engaba izange yazibandakanya nocansi ayakhe lakho amadodana namadodakazi akhe lo mnimuzi khala ngisho umkhwe nomkhwekazi bakhalele yabo indodakazi obengeyakwabo intokazi eyaphenduka umfazi yase iba yisalukazi namhlanje seyisaluwakazi ihleli phansi singumfelokazi ihleli odongweni ikhala ezimathonsi ithi yali wawukungazi ngoba ubebeyazi ingaba izange yasimbandakanya nocansi kunalamadoda yezinsizwa namhlanje lamadoda yezinsizwa iwona lamadoda sezinsizwa iwona lamadoda sezinsizwa iwona lamadoda sezinsizwa.